Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu izindaba laphana wengane zami. Igcokama elisha selihleke ihlaya ke laphana einkundleni zokuxhumana. Libhale kanjena ke laphana wengane zakwe. Lithe lol anisho kanti sekunomkhuba omusha nje wokuthi umuntu azixhume ikhanda lakhe emzimbeni wami nge-laptop. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula mawuke wabona ukuthi ubani lona oxhume ikhanda emzimbeni wegcokama elisha. Bengakaze ngisibone isithombe esinjalo mina. Okwasibona ke laphana wengane zakwethu angangena lapha ku comment section siza ukuthi ubani lensizwa exhuma ikhanda layo emzimbeni wegcokama. Bese maqhubeka libhala ke igcokama elisha laphana kwi-post. Yazi akusemina njalo engathi abantu abadle impuphu yesikhova bese bamisa kochacho. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile. Cinezela subscribe, cinezela nebell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha. Njengoba ufuna nini suzitshela ukuthi ngolile na angizange imali yomntwana wakho.